Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ukulimale kabi abantu abathathu kwisiphihli sengozi yamaloli amabili eyenzeke ku-R102 eCanelands enyakatho yeTheku. Nginibingelele ngiphinde nginamukele izindabeni zezwide emede igama lami ngusibonga konke wakandwande Mothanda ungangibiza intatheli ka-YouTube. Abezimo eziphuthumayo bathi bafika endaweni yesigameko bathola ukuthi abagibeli beloli lenkampani eqoqa imfucuzo balemale kanzima. Bathi bathole usizo lokuqala endaweni yesigameko ngaphambi kokuba baphuthunyiswe esibhedlela. Le reaction unit South Africa yona ethe yahlenga abalimele anduba bephuthunyiswe esibhedlela eziseduze. Abantu babe nokuphawula okwahlukahlukene esiguleni zokuxhumana ngaso lesiphihli sengozi. Ulwazi Madonsela uthe abashayeli bafuna ukuthobela imithetho yomgwaqo. Bashayela bedakiwe, bashayela ngesivinini esikhulu ngisho noma sebesibona isimo sezulu singesihle. Umbongeleni Msana uthe into ehlala ilindeleke insuku zonke le kumaloli amakhulu abaziboni nje bona njengabashayeli. Unana Mwelasi uthe kwaze kwakuba wafaka ama-emoji akhalayo. Uhapha sabahlonge lephola uthe sengathi bengalulama Nkosi yami wabe sefaka inhliziyo eziphukile. Bafethu ngizofisa nami ukuzwa ukuphala kwenu khona lapha kwi-comment section ngalo lo daba. Mina njengentatheli ka-YouTube sengiphuma kanje ngithi asibambaneke evidweni elandelayo.